Ya, phinde ngibingelele futhi. La sisemanzini noma sisezibeni lana. Isiziba abantu abaningi bayazi ukuthi siyake sibe nabanikazi baso. Uma sinabanikazi baso awuvusane ungene uzenzele ungacelanga ngamasiko akhona. Kodwa-ke asikho-ke lapho. Njengoba singekho lapho sisekuthenini siyazi esikhathini sanamhlanje esisiphila kuso kuningi okwenzakalayo futhi kunenkolelo ethi uma ngabe uyinyanga awuzi-advertise, inyanga zanamhlanje ziya-advertise. Ekugcineni nasekwenziwe lokho umuntu uma esefika kuwe usezofuna ukulekeleleka usejike manje le nto kade ukhuluma ngayo uthi uyakwazi ukuyenza lapho awusakwazi ukuyenza manje umuntu uma esefikile. So lento yokunyanga isikhathi namhlanje isinzima ngoba baningi abasibayiza inyanga manje bengezona inyanga. Angiqonde muntu-ke lapho, angiqonde muntu lapho ngoba mhlawumbe kungenzeka mhlawumbe nami ngikhuluma nje khona bake bafika kimi abangasizakala ngokwendlela abebefuna ukusizakala ngayo emehlweni abo mhlawumbe namhlanje nami angiyona inyanga. Angifuni-ke ukugxila kakhulu lapho kodwa sila kule ndawo le siyake sifise ukuthi uma uthi wena mhlawumbe umuntu othi umuthi awusebenzeli uhambele abantu abaningi umuthi awusebenzi. Awuzame, angisho ukuthi fonela mina, awuzame ukuthola umuntu, zama ukuthola umuntu ongakusa emanzini kodwa amanzi ayisiziba. Angisho ukuthi woza kimi, angi-advertise, angisho ukuthi woza kimi. Ngithi mina umuntu wena umuthi awusebenzi kuwena. Awuzame ukuthola inyanga, umthandazo, isangoma, yini ongayithola bese ucale akuse emanzini kodwa mayifika emanzini angawashisa amakhandlela, angayishisi impepho. Acele ngokosiko lwakhona. Akufake emanzini akuhlambulule, akubikele edalweni emathokeni akuvikele. Angisho ukuthi woza kimi. Kodwa umuntu wena umuthi awusebenzi noma mina umuthi awungisebenzeli noma mina nginedliso elingihluphayo aliphumi nginelumbu. Woza noma iya komunye umuntu ungezi kimi noma ungeza kimi noma ngaya komunye umuntu onayo imfihlo yamanzi akulekelele ngoba lento yamanzi ifuna ukube ngathi ungayazi. Ngifuna ukukhuluma nomuntu ozothi mina nayifuna ukuthi ngizomlekelela lana angiphathele isihlahla lesi ekuthiwa umlahlankosi. Awungiphathele umlahlankosi, ungiphathele uzeneke. Uma ngabe leyo nto leyo ungakwazi ukuyithola, woza kimi mina ngizokutholela yona. Ungayi ukuyithenga. Ngifuna uyikhe ehlathini, ungayi ukuyithenga. Ngifuna uyikhe ehlathini. Uma uthi wena uyithoni, ngosuku oyoza ngaleso siyohamba nawe siyoyikha ehlathini lento umlahlankosi uzeneke. Sibuye sizokulekelela la. Bese siyabuka ukuthi umuntu usazokuphinde kuthiwa awusebenzi yini kuwe. Sazokuphinde kuthiwe lento yezinyanga ayisekho yini. Kodwa sizama noma ngizama ukuveza ngoba kuthiwa inkunzi sematholeni ngisaphinda. Sizama ukuveza ukuthi lento ekhubani yinto ekhona. Kodwa ifuna ukube ngathi ungaba yinzalo yathi yekhubalo. Ungaqhamuki nje wena usuyinyanga mhlawumbe abantu okhula nabo abakwazi lokho, abantu ohlala nabo abakwazi lokho uqhamuka usuyinyanga. Ngoba phela sesiphile esikhathini esibi lapho khona abantu sebeyathwala bathwalele ubunyanga. Kodwa sikho futhi lapho besifike kujikayo. Ngikhuluma mina nomuntu-ke ofuna ukusizakala kodwa ngokujulile ngiyomthatha ngize naye noma lo muntu oyokuthatha fanele akuthathe angene phakathi esizibeni angene nawe. Hayi ukuthi akuthele ngebhayide ngaphandle, kumele angene nawe ezibeni ukuthi umnikazi wendawo leyo ukhona noma akekho yini kumele angene nawe esizibeni lo muntu loyo. Uyathanda awuthandi fanele angene nawe ezibeni sikwenze lento noma akwenze lento uphume umuthi ukwazi ukusebenza kuwena. Kwesinye isikhathi isidingo sokuthwala asikho.
nithwala nje ngoba anifuni ukubekezela, nithwala nje ngoba vele nilashwa abantu abangayazi impande ukuthi impande ifakwa kanjani kumuntu. Lento yokuthwala isistayela samanje dala awungeke uzizwe nje abantu bafuna ukuthwala left right and center, ingoba vele nathi siyabaleka lapho sithi siyakwazi ukwenza into, umuntu nasifikela usakwazi ukuyenza into, awusakwazi ukuyenza into, usufaka izinto hamba abantu ekhaya. Kanti lo muntu lo njengoba efuna incebo aluthi ufuneka ngona ukuthi ondla abantu ekhaya, mase kushona abantu futhi ekhaya kanti umnikani lo muntu. Kodwa-ke nansi imfihlo yokuphila lapho ekhona, nansi imfihlo yokuphila lapho ekhona, lapho khona esikwaziyo ukuthi sithathe sifake kuyo le ndawo le, sisebenze kuyo le ndawo le, siqale ngamasiko akhona kuyo le ndawo le, yiyo le ndawo ayikho enye. Kodwa ukufuna ukulekelela uyoya noma ngawubani omaziyo wasendaweni noma uza kimi noma ngawubani omaziyo uyakuyena akulekelele akubale lana ukwazi ukuthi usavulele ezweni esuke ziyinkinga kuwe. Kodwa vele phela nesibheke phakathi manje sishutha ngabe siyaganga, kodwa ilaphi indaba kamama.